Siyabonga kakhulu nje ukuthi uyalandela i-channel, ungadinwa, ungaphela amandla, futhi ungadinwa nokulandela amaphupho onawo wawena. Qhubeke futhi ufaka umfutho ekutheni ecela amaphupho nawo empilweni afezekile. Sibheka la iphupho lika Lindo onsela ukuthi kuchazana uphupha umuntu edakiwe. Ngiyazi ukuthi le phupho leli sike salibheka before, sike salibheka ngaphambilini. So ngifuna ukusho kafushane ukuthi nganza kwethu umuntu before ezobuza akaqala check emavideo nakho ukuthi lento afuna ukuyibuza ayikho yini, because sesikhuluma into eyiningi kusho ukuthi sekulula ukuthi you can go through ama-video athi nothi uzuyibheka i-video, just scroll and scroll and scroll and scroll. Okay, nasi isihloko then ungena leyo bakuleso hloko leso suku sicabanga sesiyakwazi ungena khona, because now uma kuzoba nabantu abaningi ababuza into ayodwa ukuthi singaphinda one and the same thing. So please ngiyanza kwethu into oyibuza ukuthi into esingakase sikhulume ngayo kwamanye ama-video. Uvakashela ke amanye ama-video before ubuze lokho kwenza ukuthi mhlawumbe sikwazi ukuthi masilethe iphupho elizokwenza ukuthi nawe uphinde ucaciseleke ngokusha obukade ungakwazi, yebo, ndani ukuthi siphinda mhlawumbe into eyodwa. Kodwa ke la uLindo onsela into esho la ubuze ukuthi kusho ukuthini uphupha umuntu edakiwe. So into yokuqala ibalekile ukuthi uphupha ubona nje umuntu mhlawumbe omaziyo edakiwe, lolu pha usuke lichaza la noma lusuke lowo muntu lowo mhlawumbe umuntu osuke ehluleka ubhekana mhlawumbe nezimo neyinkinga zakhe mhlawumbe ehlukahlukene abhekene nazo empilweni, yabona. Okunye singakubalula futhi ukuthi uphupha ubona umuntu omaziyo edakiwe ngabuye kuwo uphawu oluchaza ukuthi ayibo lo muntu mhlawumbe ubhekene neyinkinga ezinkulu futhi mhlawumbe zingaphezulu kwamandla akhe, nanokuthi mhlawumbe ziyamehlula ke, yabona. Okwesithathu singaphinde sikubalula ukuthi uphupha umuntu noma ubona umuntu omaziyo edakiwe kungaba uphawu olungachaza ukuthi ke lo muntu mhlawumbe uvumela izimo noma abantu bamlawule. Kungenze kuumuntu okulula ukuthi bam-influence abanye abantu empilweni, yabona, noma kunabantu abane-influence abakhona empilweni yakhe abavumelayo futhi leyo influence yabo isebenze kuyena. Kodwa kasiphethe ke ngokuthi futhi uma uphela ubona umuntu mhlawumbe omaziyo edakiwe ngabuye kuba uphawu oluchaza ukuthi lo muntu mhlawumbe angasabhekana nezinkinga noma ngashathelwe ihlazo noma ngashabhekane nokuba mpofu empilweni noma ke uzokhathazeka esikhathini esizayo noma uzobhekana nezinkathazo empilweni, yabona. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ke engalonda, uNkulunkulu engathi enganibusisa. Ngakhohlwa ukuthi mase ubhekele ivideo le ukhumbule ukuthi akusiyona yokuqala, akusiyona video yokugcina, khona esiwenzile akhona esizowenza. Uphinde uvakashe kwi-channel bese ke uyayilike le video le, bese ke uplesa lapha ke i-notification bell wenzela ukuthi ke mas update uba uqala ukwazi ukuthi okay sekune video ekhona. Ngiyabonga kakhulu.